Nawe-ke mbukeli umbono wakho ngekuvulwa kwetikolo ngeMsombuluko. Mina ngalungisa ngoDisemba. Ngilungisile konke ama-uniform ngathenga ngoDisemba. Ngathenga impahla zeChristmas nje kube ngala ngilungisa nema-uniform. Mabhuku sikhavile vephelile. Siready kakhulu. Amalungiselelo emsakazi ahamba kahle kakhulu. Nakuba kona-ke kukhona ukusaba ngezingane. Kodwa-ke mina iy'ngane zasekhaya ngizifundisile ukuthi uma zifika esikoleni zigcine i-social distancing, ziphinde futhi zibase izandla ngaso sonke isikhathi. Hayi cha, nami sengingomumi impela njengoba yami ingane ihambe ibuyela esikoleni ngoMsombuluko. So into esengilindile nje sengilinde ukuthi Monday uma ngabe ibuye ukubhalisa ibuye nelist ye-stationery okuyisona esifunakalayo esikoleni bese-ke ngiyosithenga. Kodwa nje komfaniswana nayo yonke into ayisekumngomumi. Sasazi umntana ukulungele esikolweni kwaye sekenayo yonke into ne-uniform ndibathengele neemaski ezintsha nomunye uzaba ne-sanitizer yakhe anaqala nabo sebayazi imiqathango ye-lockdown ne-COVID bayithini ne-social distance bazayibamba so anina-stress nabo noko. Ahamba kahle malungiselelo. Abantwana bajabule kakhulu. Siyababonela abanye sebaqalile bayapolisha ama-uniform alenge ematradeni nemabhuku bakhava bayalina lena. Amalungiselelo ajame ngomumo njengoba abantwana babuyele enkolweni ngomvulo. Nethi siyabawa kubazali. Bazali thengelana abantwana benu inyathelo zesikole nibathengele uniform. Nihlukaneni namatshwana.